Ngangasiyekele lento yomjolo ngoba ke fana uma ngithola umuntu ngivele ngiphoxeke. Abaplayer, abantu bakhona laba kuma comments bathi bona ayi le ngoma ingathi ekamzukulu vade. Bethu Tolien the vocalist. Ah, ngiphethe abangani bami. Bangani bami, hayi, ngiyanazi nina ne. So ingaske nibatshele ababukeli ba singobani ke. Oh, ngithanda ukubingelela kuwo wonke umuntu obukele lo mbukiso njengamanje. Igama singoJakalasi. Siyatholakala online, ingoma zethu zikhona online. Uyasesha nje uthi uJakalasi move on. Siyatholakala na ku Facebook na ku TikTok. Uyasesha nje uthi uJakalasi, ngiyabonga. Alright. Ah, bafethu, mina ngiyawumamela umculo wenu and engimamela kamnandi and niza kahle, niza kahle. So one thing I heard on the internet, internet goes crazy. Yabo. So lapha ku internet ba abanye abantu ama player enza iwishi wishi. So lama player, ama player, abantu bakhona laba kuma comments bathi bona ayi le ngoma ingathi ekamzukulu vade. Man, people talk. Yabo. So what do you have to say about that? Yabo, ningathini nina nje? Oh, please, please. Njengoba ama player nje ehambelana noshuni kaMzukulu, uMzukulu umuntu esibukela kuye kakhulu emculweni. Okay. Yebo. Wena mhlawumbe ungathini lapho? Aku engingakusho nje mina mfethu ukuthi nje sicela isupport kuko konke nje emculweni wethu. Emculweni wenu. Yebo, yikho engingakusho. Okay, nina nitholakala kuphi? Sathola ku page yeJakalasi, uyasesha nje ku TikTok ukuthi uJakalasi no online zikhona ingoma zethu online. Alright. Yebo, alright. zikhona ingoma zethu online. Mamele, mamele, mamele. Oh, bakhona babukele abangayazi le ngoma ne. Yeah. Ngizanicela majita, ngiyanicela majita. Oh. Ngiyanicela majita. Ningishayele nje. Uthi uthanga nana nakayiwa nje. Okay, yona le ngoma yama Le player. ngoma, ingoma enkulu. Okay, ithi gazi. Ngangasiyekele lento yomjolo ngoba ke fana uma ngithola umuntu ngivele ngiphoxeke. Ngcono siyekele lento yomjolo ngoba ke fana uma ngithola umuntu ngivele ngiphoxeke. Singadlala ama player, dlala ama player othandweni, hawu ngeke ngize ngikhone mina ngeke. Shout out to Ziphelelo Media. Yi po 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 po. Hayi, siyabonga, siyabonga. Sicela usupport kakhulu ebantwini. Benze njalo online. All right. Thanks, Machita.